This video is all about the Zulu beer, the Zulu alcohol, umqombothi, utshwala besiZulu. Let's get into it. Enjoy. Ngisho ebusuku. Hayi cha. Ugalaza ukuze ngo-42 galaza. Ngibona ngesigwabo-ke la mama. Ngizokuthanda. Hayi ngempela wakhanyo yini kakhulu. Eh? Senika i-foundation yala. Eh, shodo ucement. Hayi. Bese sidesha ihlabathi namatshe. Sitshale imbali. Hayi ngeke. Futhi ngibamba amanzi. Imbali. Ephumile. Ngiphatha utshwala. Hey. Bayasho ukuthi ngabe bayavuma. Wena. Abantu bafana nje umuntu uyagwiliza ngiyamhlupha. Hey, egwiliza kukhona. Bese uthi ngiyahlula le nto mina. Yes, sport. Ngiyakwazi Ngibambe. ukuthi ngibambile. Mawusuletha lapho. Indaba bangitshekisa ikhanda emakhanda. Hawu. Kumele ngenze njani manje ngoba phela ngibabambelela kanjena. Ubambela into yokani ikhanda? Wena uma washo ya Soyawa, uma ngaze nibeke isaka phansi. Buka le nto oyitshala buka semjini. Buka ufaka le buka usegejile already buka sekunjani. Ini? Ugejile buka sekumnyama sekumnyama. Bekuvele kunjena la. Ah, lo muntu wakini lo. Hi. Buka into encane. Hayibo! Okusalayo ukuthi ngiyakami lokho kubalulekile. Khama ba. Phela ngiyakhamisisa. Khipha wonke umsoco. Ah! Kodwa kuphume ngisho ichipho kanje. Kuyadingeka. Ucabanga chaba i-percentage utshwala besiZulu. Hayi. Hayi. Yabona yajaka uphuze namhlanje kuzokuphisa ngaphansi. Hayi, ngoba khama kahle. Hayi. Musa phela manje umehluko khama. Phuma yini? Masomnyama njalo. Yay! Ibo. Mhlawumbe uthule ukuthi ngidayisela manje utshwala besiZulu. Hey baba ungabudayisi. Ngingamangaza. Mina ngisazo-owna, ngiyazi ngiyafisa ngi-own into ukuthi maye bangi-chaos. Nginathi ngi-ownela leli kudala nasemzini wami. Ayaqiniseka. Bangi-chaos. Kodwa buningi ba. Ayelelisa kabi. Ucabanga ukuthi South Africa ngolwesihlanu wodwa kuphuzwa malini? South Africa yonkana. Njengoba nje ngigibele ngapha esayaphuzayo. Nami ngiza la emakhaya manje nontombazana la emakhaya. Ayaphuza emotweni. Gelisa ayigqobhokile. Hayi, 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 ayikho. Ngiyacomplain. Sawura. Hawu guys.